Uma ngiqhubeka lapho mfethu khona omunye umuntu uzoyi-understanda lento mhlambe yabo ohlala ku-one room, uNkulunkulu wakubusisa mfethu wakwazi ukwakha i-bigger house. Uthe usuyakhile indlu yakho mfethu usujabulile ngayo, kwafika nje umuntu wathi hawu, hey, i-design engenhle kanjena ngalomuzi wakho, ngazi ukhazini wami unengane ekwazi ukudesigna, yazi bebengakudesignela lo uqadile mfethu, you are happy now, you are in a bigger house. Sekufika umuntu ethi hawu, yazi ngazi umuntu obengadesigna kangcono le ndlu lena yabo. Abanye mfethu bazoyi-understanda lento. Khona abantu mfethu abanemizi emihle emakhaya nasemalokishini. Kufika abantu mfethu usujabulile, you invested everything. Bazokubuza ukuthi hawu mfethu ungazi wakho umuzi omuhle kanjena emakhaya noma emalokishini la kunobugebengu khona. Ubungawakhe ngani lo muzi mhlambe koBhalitho noma komhlanga, That thing mfethu, you need to sift through the noise, because while you are happy and excited ukuthi whoa, finally sengiyenzile lento, bafika abantu nama-negative voices. Khona abantu ababusisiwe but ama-negative voices agcwele ekhanda mfethu, nento enhle obuyikhulekela obuyisebenza toward yona isikhathi eside awusakwazi ukuyijabulela, ngoba njalo uma ufika esicongweni kuba khona into uNkulunkulu ayenzayo iba yinhle. You need to be able to sift through the noise. Ngisala ngidlule lapho khona umuntu mfethu othola umsebenzi njengamanje bengasebenzi, uthe sawujabulela umsebenzi, utshena abaphathi bakhe utshena abangani bakhe ngalomsebenzi, bambuza ukuthi uvuka uba, useyasho ukuthi hayi lo msebenzi mfethu, hayi ngivuka u4 ekseni kodwa nginankinga yabo. But what, uvuka u4? Ayingeke mina ngamane ngiyeke mfethu yabo. Manje now you are second guessing yourself ukuthi did I is that ngenze kahle nje kodwa ukuthatha lo msebenzi, yeah.